angene ngomcimbi umsebenzi wengane yomfowethu. Siyayibusa namhlanje sithi ayigqoke ingubo ithe isihlangu sayo ingene emndenini singabakwaNgene, singoyise bayo thina boyise bayo nonina bayo nogogo bayo nomkhulu bayo injandana. Sebenza mfowethu nathi. Into engingayisho iyodwa mfowethu. Umuntu ofuna ukubusa, ofuna inyama nofunani, kumele mayimluze namhlanje, ngaphinda ayithole. Uma ufuna utshwala mayibluze namhlanje ngaphinda abuthole. Mina ngikhuluma mina ngalobutshwala lobu nimthatha lapha yini into nephuzayo lapha enamakho. Khuluma namakho mina ngithi ekhaya sizophuza utshwala sidakwe nenhlonipho futhi ngeke kuze kufe ngisho iglass. Ayikho umuntu ozophoxeka. Angitsho ngithi mfowethu, ayikho umuntu ozophoxeka. Ngeke kufe ngisho iglass sinasiphuza utshwala ekhaya sijabule. Ubufakazi balokho nayi indoda eseduze kwami ingaphinda nayo futhi isho lamagama engiwashilo. Manje sizodla inyama sibayele inhloko. Uhlelo lethu manje lithi sizokhipha inhloko, sikhipha utshwala, sikhipha yonke into sekufanele siyikhiphe esibayeni edinga ukuthi iphume la ekhaya. Kwenza umsebenzi kamfowethu unathi. So like bonke abantu bayabusa kufanele sihambe sibusile sonke. Njengamanje sizokhipha ke izidlo. Ufuna ukubeka nje isithombeni njengamanje into eyenzakalayo. Mawungathatha ubuke ngekhamera amastarter la. Ngangizwa kuthini amastarter la akakaphuzwa emsebenzini kamfowethu nathi. Sithambisa umbimbo kuphela asakawuphuli. Ngapho utshwala kufanele ukuthi Stephen Sodwa lesakumina. Ngangizwa futhi kufanele ukuthi Stephen Sodwa kumina lesi. Manila ikhaya nonke ningabakwaNgene. Ithi inkulumo uma seningene ngaphakathi kwale igceke uma kukhona okwenzakalayo nisuke sengabakhona nonke ngoba nize ngokuzwa ukuthi kwenziwani kwaNgene. Ebese ke nitshena ukuthi esikwenzayo bekade kuyini kusuka kuyabu. Muzika Godide, muzika Ngene. Wonke jikelele. La ikhaya insizwa lekathi yenze lo msebenzi. Sihlangu sawo lesi, ingubo yayo le, isikhulisayo lesi, ihlangu sawo lesi. Ubani unathi akwaNgene. Umfowethu uzalo Mabheni. Namhlanje na unathi simthi angene emndenini ngokomthetho sisekelo
wasemhlabeni nowasezulwini. Indaba enkulu dladla ke ithi asinitshene ukuthi benidla kudla kuni kwenzelwa bani ngokomthetho. Igama lithi ke mase bedlila abantu ekhaya kubo wabo yathokoza ibandla. Athokoza lo ibandla, thokoza nezinsizwe ezinye abeshuba nazo nashube nazo, abefunda nazo nafunda nazo. Ngizokubeka ke lokhu egameni elithi Muzi kaNtusi, wena wasengweni wadlinge nokunyamashiya amahle madloko. Yathokoza ibandla. Mntanami nathi namhlanje na umsebenzi wakho uyaphethwa njengoba utshena ngaleyo lasuku lwangolosile ukuthi siyenza manje, senza ingubo yakho nesihlangu sakho nakho konke. Ntusi, emukela wena nathi tshena abafowethu napa bengitshena nje bafowethu asihambeni nathi siyodla, nidlile senidlile vele sekunjalo. Lithi igama ke Muzi kaMadlokovu makuthokoza ibandla kuthokozwa ngisho ezulwini nasemazulwini namazulwikazi. Amazulwikazi ke kunogogo nomkhulu nomama nobaba omkhulu lapha. Liyathokoza ibandla. Senza ngathi siyazi kanti asazi lutho. Senza ngathi siyazi ngoba sazi lutho. Muzi wakho lo akhona amadodana akho abangobaba. Ngifuna mkhulu ukuthi kuvile kuwena lokho. Nawe una ubaba wakho, baba mkhulu sogobokazi Mathole Phusana, ngicela amanye amathoba. Liyathokoza ibandla baba novuyo ngamadudu phoqo kanye nethanga kunqugunqu ufunane enhlanganiso nembaba phoqo kanye nethambo kwangelona empunguzweni kwangela semcithi. Baba Mba Mazenke chapha abaxhaphile sikaba senkunzi emnyama iyazona inhlobo zinde konyo uyini mina
kamadlokovu udwendwe lengane yomfowethu liyasina namhlanje liyaphethwa namhlanje ibizele abomndeni bonke isicelo sami sithi uma esezwile ubaba omkhulu wezwe ubaba omdala wezwe ubaba omncane bezwe abafowabo wezwe umndeni ebese ngithi abatshenane bonke ukuthi nizwile nobani ukuthi ubethini ngobani la
Lizinja basefana basikholeni msuyenu. Khuluma magezi mina. Bathi samshaya ngoba samshaya izihlobo nesasingekho. Come on,
Ngilo siyo tandikitela ngakiti Ati lolu chalolwa kati Utaluka sehi Iwona watu mtamu kulati Ngilo siyo tandikitela ngakiti Ati lolu chalolwa kati Utaluka sehi Yeah, understand Ilongu shebako Wamutazeli so